Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kubula kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Lezi izigameko zempilo. So today ngivakashela ubhuti wami ozongichazela kabanzi ukuthi bamgila ngani nanokuthi usahila yini. Asike simuze ukuthi engabe usiphatheleni. Sawubona. Yebo kanjani sisi? Ngiyaphila kunjani? Hayi siyancema. Ngicela igama nesibongo nanokuthi ubuya kuphi ngokuhlala. Igama nguNothando kaNtuli Sibongo ngokuhlala ngisemsinga emzweni indawo. Oh okay. Njengoba ula eThekwini uvakashile o mhlambe ula ngokwesibani? Ngivakashile nje ngingayibeka kanjalo. Oh okay. So bagila ngani ke izanazo? Ya ngahlangana nomunye ubhuti la. Ubhuti kusho nje esasebenzisana naye. Sithengisa ama drugs naye. Kusho nje kahle kahle ngasho. Nithengisa ama drugs? Yeah. Oh okay. Kusho nje kahle kahle ngasho ukuthi ngangisebenzela yena. Oh. Kusho ukuthi ukumsebenzela kwami ke aletheke izinto istaff leso ngisiphusheke elokushini ke la engasiphusha khona. Ngilokhu ngimnikeza imali. Sasibaningi ke esasimsebenzela khona ngicabanga sasila kuboma 3 4. Uhlobo lama drugs lo? Inyawupe. Oh okay. Yeah. So manje lokho ngimthengisela bese eyaboshwa ke omunye esasebenzisana naye. Bese kufonelwa mina ukuthi bacela ukuthi ngihambise imali emaphoyiseni. Yabo. Okay ngiyithathe imali le engangiphethe imali engango 4000. Bethi amaphoyisa ngizowathola kwenye indawo kuthiwa eSematayareni. Ngihambe mangifika eMatayareni angiwathola amaphoyisa. Hayi ngifona. Ngithi mina angitholi umuntu la. Bethi hayi gibela uye eProtea police station lapho encane. Okay. Ngithi nayi angiyazi lo police station le. Bethi bezongidirect. Hayi ngibele ngehleke lapho abasho khona ngibuze egarage. Mangiqeda ubuze egarage hayi bengikhombiseke. Ngifike ke epolice station. Hayi ngimboneke lo muntu oboshiwe. Ngithi ngizonikezena imali. Okay. Bese kuthiwa angingene kuphi emontweni. Ngingena emontweni hayi Imoto kabani manje? imoto yamaphoyisa. Okay. Base ngena imoto yamaphoyisa ka ihamba imoto ke. Sesiyakwenye ke ipolice station ke eyona enkulu ke. Sifike lapho kuthiwa angithatha imali ngibeka phezulu store. Ngithatha imali ngibeka phezulu store. Ngibeka phezulu store imali kuthiwa angilandele elinye lamaphoyisa. Sinayo lo bhuti lo obeboshiwe. Hayi senze njalo ke silandeleke iphoyisa singena nje ama room kuvula amabhakla sesiphumele elokaneni ereception. Kuthiwa asikhumule intambo then sigcwalisa iphepha. Hayi ngikwenza futhi lokho. Masiqeda lapho kuthiwa zonke izinto esiphethe asizithathe sifa sikhwameni. Basinika lesikhwama lesiqinile esiblue. Hayi senze nje babesho sikuthathe sikufakeke. Kube ukuthi ke siyaboshwa. Lo engiboshwa naye. Imali wena ulethe imali la kodwa usuyaboshwa nawe? Yebo. Hawu. Okay. Lo engiboshwa naye sifonela umnikazi womsebenzi. Ethi yena uyeza. Lona ke engiboshwa naye kufuneka ini i-station bail. Hayi iphumeke lokho yakhona imali yakhona. Yami indaba ke bese nje engabe sangenwa ke. Hawu. Ngishajwe kwenziwe yonke ilokhane into. Kuthi ngomsomluko ngoba ngaboshwa kwako 3 kulesihlanu. Kuthi ngomsomluko mase kubizwa abantu abaye court. Ngingabizwa mina. Bese ngiyabuza ukuthi hawu angangabizwa mina ngoba phela ngifikela ngolesihlanu. Kuthiwe ngoba igama ngilisho igama silibheke selitholi. Bese bethi hayi usho ukuthi awuchajwanga. Yabo. Bese ngimchazela mina okwenziwe ngifika la epolice station. Bethi hayi ngoba pho uchajiwe yini inkinga. Bese bethi hayi angihlale ngilinde ekusho ukuthi sengizoya elokaneni ecourt kusasa. Okay ngihlale ngilinde kungakushaya ikusasa ngaphuma ngalo lelo suku lolo ngo3 ntambama futhi sekuthiwa angilentuza angihambe ngekhaya. Mangiphuma ke
lo bhuti siqabanele le mali le ethathwa amaphoyisa ethi bengamele nginikeze amaphoyisa imali. Sibange lokho kwasiqabane-ke nobhuti-ke bese mina sengidecide ukuthi-ke ngiyeke ukulentuza ukumthengisela. Ethena ngizothengisa ngenkani ukuze ngikhave le mali yakhe le. Angithembise ilokhane-ke iy'ndaba zey'bhamu nani nani. Hhayi ngingaba nankinga futhi nalokho ngiqhubeke ngithengise. La engangasafuni khona sembuyisela umsebenzi wakhe nemali ila akafika khona endlini ehamba Endlini yakho? yebo ekhaya Okay. ehamba khona nabantu yabo. Abantu bakhona bafike bangishaya bangithathela izinto endlini. Bathatha i-TV plasma bathatha namafoni yonke into bahamba lakho. Kwathi ntambama wathumela umuntu ozoletha umsebenzi waletha umsebenzi. So Ekhaya nje bethathe lezo zinto uhlala noba? Ekhaya ngihlala nomama then kube uma wengane bese ba nobhuti bami abo-2 abancane. Wathi kubona why ushawelana and zithathelwane izinto? Angikwazanga ukuthi ngifake umuntu omzali ey'ndaba zama-drugs yabo. Okay. So ngadecide ukuthi mina ngizoyimela ngokwami. Oh, okay. So awabuyisa ama-drugs ntambama, uma wabuyisa ama-drugs ntambama ethi angiqhubeke ngithengise. Ngathi mina angeke ngikwenze mina lokho yabo. Shuthi isiphetho sakhona sagcina siphetha ngokuthi kwabe sewumuntu obesefika endlini ngoba ngikhumbula kahle ngangiphethe u10 litre ngibuye empompini ngiyokha amanzi okugeza ntambama. Wafika wadubula lapho ngabaleka ngangena kamakhelwane nakhona ngangijampa ubonda. Ngangena kamakhelwane ngaze ngajampela ngale umgwaqo ngajampa esiporo ngashona ehlathini. Yabo. So uyabona wena usubani odubulayo? Akayifihli isidalo. Because wayehamba ngelokhungane nge-BML grey. Ngifonele uma ngimtshela ukuthi hayibo umuntu okanje wenza kanje ngoba mina sengiphumile ngabaleka. Bese engitshela ukuthi uma angilentuza angizama ukuthi sihlangane ngithathe imali ngikwazi ukuthi ngibaleke endaweni. Bese ke angeke ngikwazi ukuthi ngibaleke ngishiye uma wengane nengane emva because labantu laba abaseThekwini yabo. Ethi yena uzozama indlela yokuthi bagibele sihlangane elokhaneni eThekwini elokhaneni I mean edrobheni eJozi. Ngithi mina hayi na impela ngilentuza kanjalo ngenza kanjalo ngizohlangana naye anginikeze imali yokugibela ngikwazi ukuthi ngilentuza ngibaleke ngize ngapha nibase ngingapha nje. Kwabe letha bekanjalo. So lama drugs lawa abayaletha abenza malini? Engingakusho nje ngingasho ukuthi ngeviki ubenza close to 20,000 ngeviki. yeah esadini lami mangaba laba bani yabo ubenza close to 20,000 phela nje ngothi angiqamba manga ngeviki umuntu wakhona. Inyawupe into kanjani amaphilisi noma into mhlambe njenge yini leyana? Angikazi ngaze ngayibona and angiyazi ukuthi isuke sentweni enjani. Mawazi nje igrandpa. I-grandpa? Yeah, ifana nje ne-grandpa but yona impuphu? Yeah, isanda brown yana kodwa yona ke. Oh, okay. Shuthi into engakanyana nje. Incane le nto le incane. Imalini lokho kodwa ke ukulingana ne-grandpa? Ku 30 rand. 30. Yeah. Sure. So bekuthengisa ubukuthengisa ngalendlela ukuthi kuyaphela ngosuku asuke kunikeze kona. Ngosuku bengiwaqeda awu 70. Mawuthi phela ngiqhamba mina. Bengalentuza bengaqeda awu 70. Then ke bese efika njalo kwentambama ke angifonela athatha imali yakhe. And now uhola ngosuku? Mina bengihola ngeviki. Ngeviki? Yeah. Uhola malini? U700.
yena wenza close to 20,000 ngeviki and wena uhola u700. Yeah. Konke lokho nje bekusho ukuthini kuwena cause uyambona yena ukuthi wenza imali engakanani kodwa wena ofukuzayo uphusha lezi zinto ekubeni futhi uhola imali engekho. Yeah, phela bekumele ukuthi ngikwenze ekugcineni yabo ngoba benginey'ngane zasendlini yabo noma ingane osendlini amaphoyisa efika khona kunjalo yabo ezosesha endlini bequlule endlini enze yonke into phambi kwey'ngane yabo ukuthi-ke nami angina-choice. Bengekho mhlawumbe enye indlela mhlawumbe obungaphatha ngayo ngale nje kokuthi uzungene ekuthengiseni iy'dakamizwa? Angeke ngithi bingekho noma mhlambe ngingabeka ngendlela yokuthi mhlambe iyona solution eyangifikela kuqala yabo then ngase ngidecide ukuthi ake ngikhulumisane naye lo muntu lo anginikeze le nto lezi bese ngiyayiphusha. Kodwa kukhona okunye eceleni obukuzama Ayi. noma ubufokhasile nje ekuthengiseni kuphela? Bengenza le nto le ngoba bengivuka nje ekuseni ngo-7 ngiwokhele ngifike ngihlale lapho engithengisa khona ngithengise. Afike-ke amaphoyisa-ke angijahe-ke aseshe enze yonke le nto le ntambama ngibuyele endlini. Mengizwa iholo lakho bulihola kuyangwarisha kakhulu cause ngifuna ukwazi ukuthi akazi kuze kufike emcabangweni ukuthi uzuziphushele wena ngokwakho ungaphusheli omunye umuntu ngokubuka imali ayenzayo nakunikeza yona wena. Ya ngalesikhathi wena uthi uzoyiphushela yabo usho ukuthi phela uyaqhubeka nokudala ukukhuluma wena ngoba usendaweni yakhe la. Oh, okay. Manje wena mawuphusha kusho ukuthi uyaqhubeka msukela. Oh, kuyabangwa. Ya nje entweni ama-drugs nje kuhlezi kunombango phakathi. And ngiyafiwa. Ya akukho nje ukukhululeka ukuthola uphumula amaphoyisa khona. Then-ke nokufa futhi kuhlezi kuseduze-ke. Manje ngiya-understand ukuthi kona uyachaza ukuthi noma wengane uney'ngane okufanele ubeke isinkwa phezu kwetafula. But awuboni ubungozi noma mhlawumbe bungaboni ubungozi bokuphusha ama-drugs ekubeni uyazi ukuthi uney'ngane, unabafowenu, unomakhelwane okungenzeka ukuthi le nto le ingazigcina isilimaza nabantu abaseduze nawe? Noma bekungokuthi nje wena udinga imali yokuthi ungabeka phezu kwetafula isinkwa kudliwe ekhaya? Yazi ebenginokuy'tshela kona mina nomanje mhlawumbe ngathi engiy'tshela kona ngaphandle kwesibindi ngicabanga ukuthi ukhona ongawenza. And mabe futhi uzobheka abantu ukuthi bathini angicabanga ukuthi ukhona ongawenza. So mina ngangifuna ukuthi ngizama ukuthi ngikhulise iy'ngane ngoba zazincane ngaleso sikhathi. So benginganey'ndaba nje nokuningi until-ke kuze kufike ekutheni-ke nami ngigcine sengigoloza ngimtshela ukuthi hhayi-ke Awusayifuni angisayifuni le nto le akenzeka akwenzayo-ke. Manje usekuyekile noma sekhona mhlawumbe ezinye iy'ndlela afuna ukuthi akuqumbe ngazo phansi? Ukuthi angeke ngithi ungiyekile futhi angeke ngithi mhlambe futhi uzoqhubeka because angisekho ngaseGoli. Oh, okay. Njengoba sengingapha nje angicabanga kodwa phela kuye kuthiwa icala liboli. So angeke sazi. Mangase kwenzeka ayibone le video le ungafisa ukuthini kuyena? Ya nje ngisho ngithi ngingafisa ukuthi kube nokukhulumisana because angicabanga ukuthi mhlambe udlame iyona solution yabo. Angicabanga ukuthi kungaba khona okudlula ukukhuluma okuhlele phansi ukukhuluma. Manje yini-ke obhizi ngayo-ke manje ukukhulisa ngayo abantwana? Ayi engibhizi ngakho njengamanje akukho. Ukuthi ngoba-ke abantwana basekhaya uma wabo. Yabo. Basekhaya uma wabo. Ngiyakuzwa. Sikhona isifundo osifundile kodwa ngokuthengisa ama-drugs? Hayi sona sikhona esikhulu futhi. Ufundeni? Yabona nje kube kuya ngami umuntu othina ufuna ukuthengisa ama-drugs ngabe othengisela ngokwakhe enganikezi omunye umuntu ngoba ama-drugs ayakuletha ukukhuluma and futhi ayabuletha ubungozi yabo. Nje ama-drugs akuyona into right kahle kahle
akuyona into right and akuyona into elungile ngoba kusangenzeka noma yini. Usungaphephile uma uthengisa. Hayi sidani kancane ijele semnyango ukufa kusemnyango yabo into ethabe kanjalo. Ungathini kubafowethu abasanda kungena ekuthengiseni idakamizwa? Angabatshela kona mina ngabatshela ukuthi ngingabacela nje ukuthi ayi kungabasiza kuphinde kubasebenzele ukuthi besheshe behlehla kungaze kufike kude ngoba make kwafika kude ayi akukho lulu ukuphuma ngifana nje nokuboshwa kululu ukungena ngizima ukuphuma. Yebo khona imali yakho iyashesha uyithola kalula kodwa nje hayi Akukuhle. kululu ukungena ngizima ukuphuma akukho kuhle sidala. Awusafisa ukubuyela emumva ne? Hayi lutho. Usu-right. Hayi lutho ngiyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu kodwa-ke ukuthi usivakashele kuhlelo lethu. I hope khona bazofunda ngalokho osukuchazile. Yebo asithembe kubonga mina. Mbuke lapha ekhaya ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare. Ngiyathanda kakhulu. Bye.